Senjalo. Yazi ayikho into enginyanyisa njengale yenzeka lapha. Yabo mfethu, ukuthi usuplane kahle yonke into bese kuvele kuyonakala nje ngento encane. Hayi, angasijwayela kabi la kwafethu la sesiplane kahle kanje. Yazi mina sengicabanga ukuthi manje sivele sibe more careful. Ya, yabo. Senze sure ukuthi sibateletele ngempela ngaso sonke isikhathi. Yebo. Om. Ushayise la. Yabo nje. Hey, mfana. Umbahle. Lalela. Ngifuna ukuthi ungithengele ithini fish. Hey, hey, bako. Ngifuna ithini fish la, ngizwa. Ya, la ngibambe i-airtime. That's it for. Sure, ungasheyi. Efeso, lalela. Sheshe ubuye njalo ngifuna ukupheka. That's all. Yazi ukuthini mfethu? Ngicabanga ukuthi ngiyabuyela umfana lo, ngifonele lo mjita lo, ngimtshele ukuthi sihlela ini manje. Ngoba phela ngeke kuhlale futhi umuntu ulambile mfethu ukuthi sibhale. Jim. Jim. Mhlawumbe. Ndiyo. Awe, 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 awe. Ey. Asima le nto le, hawu. Awu ndiyo baba. Hawu ngeke. Khona imali. Hayi bafo ngeke bafo. Ngeke lokho. Bafo. Imali. Uphinde nomshana. Umuntu oyedwa nje la, ey yabona nje isicefe lesi. Baba khipha imali baba. Ekahle wona mfethu. Ngizozidla lokho sikhulu. Eh imali yami ke. Hayi mfethu letha amaphepha. Saqhamuka nomuntu oyedwa. Ha, hayi indoda. Hawu. Ndoda yamadoda-ke lena. Shishi. Woza, woza, woza. Woza, malini le, malini le? Uthi sibone. Zipho mafana. Ebambe imali phansi baba. Mfethu, khipha leli thini mfethu. Leli tshe. Mfethu. Siyamudla lo mthaka la. Bayangidlala lapho. Bayangidlala lapho bafethu. Mfethu ngimshaya leso ehloniselana thini. Salamba. Ngimuthiba. Yiwe. Hey! Akhiphe futhi, hey beka ithini lapha elilodwa. Akhiphe futhi let's. Let's. Ngethwini-ke la nayo sosha. Boss. Salamba. Salamba. 6. Yes. Hey mfethu khipha ithwini lapho mate. Ithwini lami lapho. Yebo mfethu, yebo. Jim. Yebo mfethu, yebo. Yabo nje ma ah ngihleka lolo vele. Wenze njani mfethu? Hayi. Yini yakuxaka lento oyenzayo? Ah. Phela bu mfethu buka buka. Ngibona. Mina ngenzanga lutho. Mali yangu. Mali yangu. Mali yangu. Mali yangu. Ngimtshela malume ngitshela. Hawu, imali yamalume. Oh. Malume. Yewena, yewena. Wenziwa yini ukuthi ngikuthuma wena uyihambele iy'ndlela zakho? Uxolisa. Wenziwa yini ukuthi ngikuthuma uyihambele iy'ndlela? Futhani man, fuseka. Lelani lani. Malume shayiwe malume. Shayiwe malume. Imali yami, fuseka, fuseka. Ngishova amakhadi ngemali yami. Eh? Yazi le mali ngisebenza kanzima kanjani? Sebenzela wena usulale. Malume uyena ofike nemali la uthe Yeah, ya. nathini? Nathini? Lelani la. Ngaphinde nganibona ngishova abafana bami. Ngibulala ngendoda. Siswana. Ngibulala ngendoda ngaphinde nganibona ngishova. Fuseka. Hambani. Wena. Sukuma wena. Uthi kwenzekeni? Ah, Imali yami. uxolisa. Imali yami. Thatha uba. Bayithathile omunye umfana lo. Uba lo mfana lo. Akashawe lo Hey. mfana uyathiwa yena. Khuluma wena. Uthonyiwe wena wenzihamba indlela zakho wena. Hey, uzandlani? Uzandlani? Uba wathatha imali. Omunye malume. Uba lo mali. Hayi, bephethe isibhamu. Ini? Bephethe isibhamu. Wena besithi siyalo. Wangishaya. Wasikhomba ngaso umpofu nje. Gqoke isikipha esiyelo manje. Sami sibhoxe. Washaya phi mjide lo owasitshela ngendaba zesikole sekumele ayobhala ama-homework. Mfethu, awungiyeka mfethu yazi. Manje ukhuluma ngalo wena ngingangicela ungishiye. Kwangathi awukho nje emotini ngiyakubhemela noma khona kushayile nje. Awubona mbheba mina. Phela ngibamba amehlo indaba emancane kanje amehlo akho. Kwangathi nje khona kushayile or ukhweshile kancane mfethu. Ngiphosele ngomjitha wakho mfethu. Ungangifihleli nje mfethu ngiphosele mfethu. Phela mfethu ngigcine ngibuzile mfethu. Bethatha isonje ngigcine ukuthi amphembe uyazi lokho nawe. Unamanga mfethu. Hey bafana bami. Hayi ngikwazi. Awukwazi ukubeka Angikwazi. Awuhlali la wena. Angicali mina. Awukwazi. Hayi uzophukuma uzobona indlela enywayo ukuthi hayi khona lo muntu udayiswa khona. Manje pho isimo sakho. Eh? Sandla.